Thokozani futhi. Amen. Okay. This is okay. My gadget allows me to make shorter videos. This is a continuation of the video that I've already posted in elaboration with Lengwe gown. Isembatho sengwe. Isembatho sengwe, isembatho esinamandla kakhulu. Isembatho singokhomba kwenzeke njengoba nami ngisenza. Singabantu abacela izulu, singabantu abathandazela izulu. Linethe njengoba nami ngisenza. So in this time and day, what we do is imvula zakhona ikuvula inhlanhla zabantu. I break general cases. Wonke nje yonke into embi ama general cases I do break. Ngiyasiphamisa isithunywa somuntu njoba ngishila ukuthi leli gown ibungoma ibuprofita ikuthandaza. Mina ngumthandazo okhomba kwenzeke. Uzowabona ke hamba uyobona ama testimony ami. Ngikhona ngiyatholakala eKempton Park. Ngiyatholakala eKempton Park. Fundani ama testimonies before niyithela. And umuntu ophupha lesembatho lesi isikhathi esiningi akelapheki very easy. Ulashwa umuntu owaziyo abantu ohamba nabo nano ingilosi zakini ngoba yizona they communicate with me. I'm also a medium. When you come to me, I will tell you who passed on, who were they to you, how were they related to you. Guys, ngiyatholakala eKempton Park. Ngiye ngasho nasekuqaleni ukuthi angiyena ichomi yenu ukuthi uzongi-inboxa uthi hello mkhulu kunjani mkhulu langabi ngathi uba right. Ngi-right. Okay, I'm here to change your lives. I'm here to help. Please don't hi no WhatsApp no what. Please guys, hloniphani. Respect my gift. Respect my gift. Ngiyabonga mina. Fundani. Bawuphupha leli gown lithenge kodwa yazi ukuthi ngelani wamavula kuvaliwe ke lapho. Thokoza.